angisho ukuthi ngizoshumayela kodwa ngicela ukuba nje ngudlulisele ngihlezi ngosho ngithi kholwani mina ngathi mangithatha lesi sihlalo bengiphila impilo yomjitha mina ngikuzela ngenza konke lokhu ukuthi isihlalo ngathi bangihlezi wathi usuke enye indawo manje enjani engcwele wathi kufanele ushintshe indlela owenza ngayo kwaba buhlungu ukuthi ngihlukana namabhodlela ami nezihlalo. Lesibili, if I'm not mistaken, Advocate Chaskal Sinbeg aqhubeka nokwethula ubufakazi obuthinta Major General Khan. He was placing the evidence of Major General Khan on record. Okusho ukuthi uGeneral Khan yena mangabe kukhona afuna ukukuphendula usuyobhala istatement njengoba isimo sakhe singakacaci manje njengomuntu osesibhedlela siyazi ukuthi ujuliwe. Kodwa okuvelile kakhulukazi okuthinta ubudlelwane buka General Khan, uMo Sayed kanye no CIC uJulius Malema. Kuvela ukuthi uGeneral Khan ubelwa no-Inspector General of Intelligence wangaleso sikhathi. So ethumela imibuzo kuJulius Malema uCIC ukuthi benoDr Ndlovu ukuthi nansi imibuzo efuneka nimbuze yona uInspector General lapha eParliament ngoba inhloso yabo kwangukuthi bekungukuthi bafuna ukuthi aqamba amanga uInspector General bese bekwazi ukumbamba kahle ezosuswa kwiposition yakhe njengomuntu ongakhulumanga iqiniso. Siyazi ukuthi ukuba yifighter esikhathini esiningi kuyi full time job ngoba siyafika isikhathi la kufuneka khona ube ku defense mode noma kungakhulunywa ini kodwa wena ube ku defense mode. Naye futhi uCIC ubhale iaffidavit lapha bekaphendula khona lezi insolo ezibekwe lapha kweCommission. Uyazi nawe ke in fairness if kukhona umuntu okumentionile kabi bayakutshela ukuthi no ungayibhala iaffidavit yakho ubeka iside lakho le story usho ukuthi kwenzakaleni. Okuveza uCIC uthe yena uyayithola information and there's nothing wrong ukuthi yena athole information from the members of the public nanoma kuphi kodwa leyo information mayizomlekelela emsebenzini wabo abawenzayo. Ngizokucaphunela ivideo kaBaba uZolani Simayi kuna something ayishilo mayelana nje nalolo daba engifisa ukucaphunela yona okuyiyona eyenza ukuthi ngize ngenze le video. So khumbula ukuthi ngeviki eliphelile uFikile Mbalula ekhuluma kwi-media briefing abebenayo iANC ukhulume ngento ayenzwa iEFF uthi ihambela amakhampani watshela ukuthi awahire 60% yabantu base South Africa 40% babangaphandle bangabe besebehire abantu bangaphandle kuphela. Akuyiphathanga kahle iEFF lokho ngoba isishintshile ulimi elikhuluma ngaphambilini. Ngakho ke base bebhalela uFikile Mbalula istatement ngabameli bakhe bambhalela ilethe ukuthi aka retract axolise. Ufikile Mbalula uphendulile wathi yena akayena uKenny Kunene angeke yena azaxolisa ngeke yena futhi axolise iqiniso ngoba lento ayishow uyayazi ukuthi iqiniso. Kuze kube manje asikakezwe ukuthi uKenny kulo uFikile Mbalula ubizelwe enkantolo. Usho ukuthi lilonke kungenzeka ukuba lento eshiwo uMbalula ibiyiqiniso ngoba bayaphuthuma makiwe enkantolo futhi bafaka application yabo on urgent basis. Kodwa kulokhu kaMbalula bathule nje thulekile nje ngempela bengithi angidlule nje kukho. Oh, quickly let's clarify this and I've heard it from a lot of EFF members. Indeed, it is true. There's nothing with Malema receiving information from the members of the public. That's what parliamentarians are supposed to do, MPs, to get in touch with reality. The public shares with them some of the information they would not have access to it, and therefore the public shares.
And there's nothing wrong. It happens. It happens everywhere in the departments. MPs get information. Now, where they are missing it is they intentionally actually fail to listen to what was said before. What is said here is Khan's intention was not to assist with accountability. The intention of Khan was to get rid of the Inspector General. The intention was to set a trap. That's why he said, let's go to war. And then he insults the Inspector General after. That's the difference between what other MPs are doing, what the public is doing to provide other MPs information, valuable information, and what Julius and Ndlozi did. They were participating in an unholy alliance with Khan. That's where the problem is. It's unholy alliance with Khan and Sayed. Other MPs receive information in order to hold people accountable, and they use it effectively for the purpose the information was provided for. Now, this one, the purpose of the questions by Khan was to destroy the Inspector General's office, not to hold him accountable, because the Inspector General was on Khan's case. So, get rid of him. So you see now the difference. Stop being ignorant. Actually, you are not ignorant, but you are intentionally distorting things. I repeat again, there's nothing wrong in the member of parliament from receiving valuable information from the public, because they are representing them. And they become their representatives, not their mouthpieces. There's a difference. If I'm your mouthpiece, I say exactly what you said, which is what Julius did, because the questions were exactly as Khan asked them. But other MPs, they will find a way of making people accountable using their information. So there's independence. There's no independence with Julius. Yes, you heard me. You can insult after. But from what we know from Khan, he was fed questions how to ask them. He was not given information. Lastly, he was participating in Khan's witchcraft. That's witchcraft. If you plan for a downfall of someone, it's witchcraft. So they participated knowingly, because other MPs, when you give them information, they will engage with the information and ask questions. But this one, he even went to send the questions back to confirm from the originator of the questions, did I ask them properly? Yes, that's a difference. So don't confuse things. Hello. Chazile kubaba uZolani Simayi. Ngifisa ukucaphunela ivideo kaEnhle. Ziningi izinto engizifunda uma ngimlalele. Ingakho ke ngithanda ukuthi nawe umlalele, ngicela uzwe la. Uyazi ukuthi I'm scrolling kancane lana. Ngiyabuka nje ngiyabuka. Uyazi ukuthi yini ngiappreciateayo about ordinary South Africans. By ordinary South Africans ngikhuluma nje ngama South Africans lawa aphila impilo normal nje. We understand that use and need public services like ama hospitals, ama clinic, ama public schools. A lot of what we as ordinary South African really value about our government. We understand that use ama state resources and actually need ama state resources abangenawo plan B. Ngoba I think i-revolution eSouth Africa iyohleli khona, intshukumo iyohleli khona eSouth Africa so long as kusakhona abantu abanjengabo, abanjengani. We understand why ngithi laba abantu ngiyaba appreciate, because they do not outsource their thinking.
abalindi ukuthi usibanibani ofundile azobacabangela abafundekele ngepan Africanism. You understand? Abalindi like bona, I feel like they accept reality yabo, baphinde futhi babuke environment yabo, baphinde futhi bamkele ukuthi okay, as a test subject, ube test subject, what would I do in the situation? And they do it. If it means marching, they get up, they march. We understand. Uchaze ke wena, no, but South Africa, Bill of Rights, you guys must understand that these people have rights. Kuphi khona. And it's funny how other people abangabona base South Africa have more rights than abantu base South Africa. What about South African rights? Abantu base South Africa banalo inilungelo bolona lokuthi bengavuki ngo4 bengajikiswe emaklinikhi nasezibhedlela egameni lokuthi kushort medication. Uyazi ukuthi right now I am so pissed. Izolo ebusuku bonke ngikhulumele into ngaze ngayolala ngikhuluma nangedwa qeda ukukhuluma nomngane wami ukuthi I can't believe ukuthi, especially if you live in the big cities njengoba nami ngakhelene neJohannesburg. Guys, kwa MT kangaka emgwaqweni. Ku MT kuvukeni, ku MT kulaleni kwethu, umgwaqo uyaflow uyagijima, traffic ayisekho. And our politicians had the nerve to gaslight us for years. Bethi no, abathathi umsebenzi laba bantu. Then laba bantu abaqashwa uba. Kuthiwa no, these people are not using state resources. You guys are blaming them for a failing government. Then labo nesi abaseyibhedlela abathulaini bayashesha. Basheshiswa yini? You understand? I will forever be grateful for ordinary South Africans for not listening to ama clever blacks. Nkulunkulu wami akhuluma zakhihliza amagwebu. Ama clever blacks. Ningawalaleli. Niwezwe kodwa ningabalaleli. Because why? Because they are not living in your shoes. Khona futhi nabanye abaphila in your shoes who always want to philosophize. Abantu abathandayo ukuhleli bama philosophers of poverty. Where else people who are experiencing poverty, there's a scarcity of resources. There is an influx of people who shouldn't be here, who are taking up resources. And when you have the nerve to gaslight South Africans, South African politicians have gaslit South Africans for years. Kodwa namuhla vele indabeni athi hayibo, kanti abantu baningi kanjena. And South Africans for years they've been telling you. Crime stats have gone down. So that's how. South African citizens for years they've been telling you. And I pray ukuthi lo moya ungapheli phakathi wenu bobuhlongandlebe ningabezwa ningabalaleli laba bazonitshela ngo geopolitics banitshele ngama human rights banitshele ngeUN convention banidescribe ukuthi lento yokuthi South Africa belongs to all who live in it empeleni yayi include ama South Africans, but for the mere fact ukuthi leyo nto it's being misinterpreted. All those who question that part ukuthi why South Africans vanele athi ayishintshwe leyo nto, you are being deliberately obtuse. Futhi uzenza angazi noma uzenza ungqeqe noma uzenza ini ngama South Africans. Thank you ordinary South Africans for not listening to ama clever blacks or ngqeqe abazokutshela ngama right leaning politics no left leaning politics. Futhi mina I think I hereby deregister myself from the left or wherever I was registered, because anything that doesn't serve abantu bakithi is anti-me. Anything that prioritizes umuntu wangaphandle over abantu bakithi, never. Angifuni ukuparticipate kuleyo nto futhi angifuni nje empilweni yami. Ngoba akekho umuntu odebate kangaka. If only you could just walk into any random house in Gauteng ufike udle khona. Now that's being truly liberal. That's a true leftist. But abavumi nezindlu zabo. All these politicians wouldn't house you for a day. They understand? Kodwa when they expect you in your community with limited resources, limited sanitation, ama communities ayithi awalandela udoti ngesikhathi, awalandelwa, even isurechi is a problem. The roads are a problem. Yonke into a problem. In all of those limited resources, kuthiwa share nabanye, vuma, be a pan-Africanist ngenkani. Kuthiwa vuma wena, lunga wena, prove ukuthi you're not xenophobic. Nalapho khona sewuphelelwe yikho konke kuthiwa prove you're not xenophobic. Isn't that abusive? What about South African human rights? What about amalungelo abantu base South Africa who have to wake up ngo4 just to go to a clinic? Nakhona kuthiwa hayi ayikho medication yakho ye-diabetes. Can you imagine? Umuntu ophethwe ushukela kuthiwa ayikho medication yakhe. Bengithi ngisazobuyela ngiyolala. Mina nje I would like to hereby thank you
to say thank you kuma ordinary South Africans for their ignorance and for their true assessment of the situation yakho ukuthi how can you admit ukuthi itolo ithekwe over oh my friend kodwa abantu mabethi nasema clinic kugcwele na kwi housing bagcwele na kuma RDP kugcwele na kuyo yonke into kugcwele. And then you have the nerve to say, no, South Africans fanele show spirit of Pan-Africanism. I-Pan-Africanism yini Pan-Africanism? Yini Pan-Africanism? I-Pan-Africanism ithi ihlubule ube nqunu ukuze kunakhoza kufudumala abanye abantu. Mina guys nje yazi ukuthi engathi kungahleli kunje. Engathi nje abantu bengahleli bengayizwa lento yeneni ichazayo la ka TikTok. Engathi nje bengahleli bengayizwa baqhubeke nje badile nezinkinga abayibona kuma societies enu. Mina leyo nto I celebrate it because nini education inenze na deaf na dumb na blind ngaphezulu. Ngoba how can you encourage ukuthi abantu bangatholi proper health care? Uyazi ukuthi South Africa we are the most highly taxed country. Ngonyaka inakhuzana intela ecollectwa ma South African is so high. Can you imagine kuba wonke lama taxes aqonda kithi ngqo? Thina sikhokhela izono zabanye abantu ngaliphi? Nibe nosuku oluhle.